ave ngiphoxekile nkosikazi yilezi nsolo engizizwayo ukuthi nina nithi ngilala nengane into engingayazi uzwa ngathi noma uzwa ngabantu usengonkosikazi wakho noma utshelwa abantu lokho okukhulumayo ngizwa ngabantu angithi mina leyo nkosikazi bengavekutshela uma umkhize lokho nkosikazi sengiyenzile research eningi yabo ngathi ngidlula la ngemoto ngelinye ilanga ngakubona uphuma le gateini uhamba nale ndoda le yabo zikhona izithombe efonini ngikakuvezela noma umama mhlambe ufuna ukubona izithombe Thina sike sithanda ukukhuluma ngento ephathekayo eneproof. Wathe segibela lo bhuti logibela itekisi lapha naqablana. Ima wena loka ukwazi loka kukhuluma. Angikwazi ngiyaqala ngayo. Cela baba ifoni yona. Ifoni. Na ngikuvezela. Zokuvezela. Hayi ayikho lonto othi ngiyavela ngiye. Zokuvezela. Angiyazi. Indaba ungafuni ngikuvezela. Indaba ungafuni ngikuvezela. Hayi othi akubaleka kwazi ukuthi mengabe ngigibele emathekisini manje sengizogada othi ngihamba ngiyenzani ubani. Hayi ngeke baba umkhize ngeke. Ngathi ngiyadlulela nalezi. Bengicela sora kancane mawuphazamisa. Bengicela baba ukusichazele kabanzi kahle kahle ukuthi ukuze uhambe la ekhaya kwenzakalani. Mhlambe izinsolo ezikanjani lezi ezazi ziza ngakuwena. La lona bhuti kahle mina bengiclose nobhuti wakhe lo uSisu. Ngiclose nobhuti wakhe ngimphuzisa ngimenzela yonke into. Even nayo ingane lekuthiwa ngilala nayo iyafika la incane ngiyenzela yonke into kwethu yabo lona. So ke manje nje mangizwe ukuthi hayi kunensolo zokuthi mina ngilala nayo lengane ngafeka decide ukuhamba yabona ngahamba futhi indlela futhi engangine engangayo ngisanda kizwa lonto kwakunzima kakhulu bethu ukuthi sikhuluma into njengale mfethu ingakho ngadecide ukuthi ngihambe uyabona ngiyokhokha umoya uyabona ngithe nginale nkinga leyo ukuthi kuthiwa ngilale nengane ha usephuma nendoda futhi la uyabona ngazibonela mina ngidlula ngemoto la kulomgwaqo ola ngezansi yabo ithe igibela indoda ha uyena uyayigona indoda sebeyavalelisana uyabo ubufakazi bukhona la efonini manje angikhiphe ngizobukhipha methi angabukhiphi it's fine ngeke ngize ngibukhiphe ngagethu umama bayebekela yena uthi usuyamgada ukuthi ugibela mina ngeke ngamkati phela ngobo wami nje umuntu ebengizimisela ukuthi uzoba umfazi wami kusasa njengoba kade ngisahambile mina bengiyokhokha umoya uyabona ngento engizizwile engisolwa ngazo la emzini wami ngiyizwa lona izinsolo kuthiwa iqhamuka ngakubani izinsolo ngizwe ngabanye abafowethu la abawumakhelwane bathi hayi awunamuntu usifazana uyihlalele wena mfethu lapho angakholwa ke mfethu indlela engimthanda ngayo lo muntu wesifazane angizange ngikholwe lonto yabo even namanje oba ngikhuluma nani angikholwa ngoba ngiyamthanda kahle mina into engihambisile la ilento yokuthi bengisolelwa ukuthi ngilala nengane yayizwa lona ingane leyo kujola nje angizwa kakizwa kodwa manje futhi angazi indaba ngingezwa ngingafuni ukuyiunderstand ngoba ngazibonela eqabula indoda igibele etaxini bese cela usilungisele la baba ukuthi ingane kahle lekhulunywa ngayo mama ingaba ingane yebo eyami ingane okay wena wafika nengane la emzini yebo ulo muzi lo baba ubaba Mkhize lo esifice kona yebo okay washiya ubaba Mkhize umuzi wakhe ngoba ezwa ngabantu ukuthi kuthiwa mina ngilala nendoda la sengiyajola khona ezwa ngabantu engazwanga ngami lokho ukuthi ubaba Mkhize ulala nengane yakho uloka angithi nalokho uthi ubaba ukuzwa ngabantu akakutshelwa yimina mina ngave ngiyikhulume lonto ngiyayiqala ngqanje bekhuluma nje ubaba so nje angifuni ukuyaza ngezwa ngobhuti wakho umuntu okuqala wangitshela lento ubhuti wakho
Kanjani uthi ubhuti? ubhuti wakho wena uyayikhuluma lento ukuthi mina ngilala nengane. Why kube njalo? Indlela engiclose ngayo nalengane. Ngiyayipha uthando lengane. Uyabo? Ngipha uthando lengane ngoba vele ubaba wayo akayinakile. Ubaba vele uhleze eyibeka right ubaba la ekhaya. Ubaba unamaphutha kodwa manje akafuni ukuzehlisa uvela hamba yotshela abantu ngaphandle kodwa mina njengofamily yakhe akangasisilutho. Uzwa ngamahemhem utshela oma. Ye wena usukuphika wena. Usukuphika wena. Ukubona kwakho. Hayi baba. Usukuphika wena ukubona kwakho wena. Baba. Hayibo. Baba. Yini lengathi anda bafowethu? Hayibo. Phela khona abantu la ekhaya. Anda. Hayibo bafowethu. Ima-ke wena. Ngathi utha yonke into nje mina lana. Ade yafona ufika la ekhaya bezongada. Hayibo ima unomfowabo ufika la ekhaya zongada lalela phansi isihlalo embedeni nezingane. Ekade Sengikhathephe ukuhlala ngeke uhambe. Angithi wahamba wangishiya. Ima-ke ma cela sichazele kahle ukuthi i-anda le kahle kababa. Eyamfowa. Webapho unomfweni ogada umama. angikwazi lokho mina. Hawu. Angikwazi lokho. Angikwazi Kanti lokho. lo mfana ohleze efika la umfowenu nje lo anonizalwa nesifini wawususa umazi ngoba ulala phansi silala embedeni. Manje ashiya-anda kanje. Ashiya-anda kanje. Siyaphuma ney'ngane ageze. Le anda kuyona le ndoda le kade uyiqabula lapha. Angiyazi indaba yendoda Wena usujwayela wena. Efuthekho wena. Indaba ungijwayele wena. Umthetho wakho wenza nje. I-anda yendoda lena. Angibukanise noma khena umthetho. Ima-ke baba. Yazongijwayela wena. Yazongijwayela wena. Umoya baba. Wena uqale wathi ngilala nengane. Yabo? Uyangitholela manje. Kusho bani ngoba wena ubutshe ubantu bebetshela. Bafethu ngeke akathuthe lo mfazi angimfuna. Angisamfuni endlini yami angimfunda. Angimfuna akathuthe. Abahambe nengane yakhe le. Abahambe abancane le. Yafika let's say mhlambe ineminyaka emingaki noma ingakanani ifika la kuwena. Vele uzoqhambela manje unamanga. Okay imali. Ngicela ungabuzi kubaba ngoba uthi uzongiqhambela amanga. Ingane ma wafika nayo kubaba ingakanani? Yayincane. Kuluma phela ingakanani incane ingakanani incane kangakanani yayisakhasa nje yabo kusesancanyana phela ngoba kwangabe sho no 18 months. Okay wasiqhenyela pho konke uyajola wena wajola wena uyasiqhenyela wena sorry baba kancane baba lokho kusho wase ubaba wadlala irole yokuthi abe ubaba enganeni. Yebo. Okay shuthi ingane kuyona uyena ubaba wayo. Yebo ingakho iclose ne stepfather indlela engibongwa ngayo leyo and ubaba ajolela endlini yami ubaba benza konke ekwenzela ingane. Yebo. Eyithatha izingane yayo. Yebo. Pho wena ezumzali njengokuthi usuhlalile nobaba ubaba usuyamazi and uyayi understand ibond kababa nengane. Akukho into ekuvukelile noma umuzwa okuvukelile ukuthi hawu bazibadlala ke ngomuntu wami. Cha ubaba akabuzi lutho la emefika la ekhaya. Akasho wena kodwa ubuyizwa ubuyazi into kanje. Angazi lutho ngoba ethi ukhuluma nobhuti shuthi ibona phela thana nabo mina njengomunkosikazi wakho akangitsheli lutho. Cha phela abantu bakini la. Pho manje mawe bese kodlakala la. Ngoba phela ubhuti wami ngeke ngazi hayi uyabona nje ubaba uliqhathile. Bafethu amshoni nazi nengubo futhi. Ha. Ezamfowenu ingubo. Hayi ubhuti wami akazithandi inhlobo ayini kahle kanje ubhuti wami. Wena uyayinene le ndoda. Nani anda nazi ingubo. Bafethu lo mfazi uyangijwayela bafethu. Bafethu umfazi lo uyangijwayela. Bafethu baba. Ngeke ngikwenze lutho. Ungijwayela lo mfazi lo. Hayi akahambe bafowethu ngeke bafowethu. Uyamuzwa ukuthi ayakudingi la lo mfazi. Uyamuzwa ukuthi uyakujwayela lo mfazi. Intalwa ngayo manje ubaba ukuthi akasakudingi la emzini wakhe. Hamba nengane yakho le nikhuluma ngayo ngami nithi ngilala nayo. Hamba mhlawumbe uye kuleyo ndoda le ngikubona uqabulana usithathe futhi nale ngubo lezi. Hamba nale ngutshana zakhe. Hamba ngikudingi la. Angisakufuni nje. Hey angisakufuni phela. Uthangephi nje? Angazi uzozibonela. Like kude kumele ngibudget emayabe ngizogoduka. Hayi uzozibonela. Ngimkhahlele bafowethu. Hayi
wena okokuqala kade uphethe leya anda le uze wayikhona le anda isikhwaxa sale ndoda yakho wangigcwalisela uzobamba mina ngale zandla kade ubamba ngazo anda le Yebo baba. Chaza sisi phela chaza. Yebo baba, bekuyena lo bengikhuluma ngayo. Lo Uyena. wena ngiqabulana naye sethi niye. Okay, hamba kuye kuyena, hamba kuye kuyena. Hamba. Nichazela nani nikhulumele naye. Kodwa baba ngiyaxolisa, ngiyacela manje baba. Mina nangu ukhiye Ungakhiki. ngiyaphuma manje mina ngizovala endlini yami. Impahla zakho ngizozithumela uze nazo. Ngiyaxolisa baba. Hayi sengiphumile. Hambi yodlala nendoda yakho. Hayi ukhiye bandla yohlala bengane encane ngokuphela kwayo. Nangu ukhiye. Hayi angiphumi kangindawo. Hayibo sisi. Hayibo. Yena sisiphuma. Bethathwa yimina. Ma bethathwa yimina uzongibopha lo. Thatheni bafethu. Shuthi nizongibeletha ngo angithi yawo. Thatheni. Hayibo. Sisi.